Wakhona. Playboy presents. Ya mfethu, yazi nginenkinga mfethu, cela ungisize, ngifuna uMakhosi uMagqubu mfethu. Na indlela mfethu nje, kuloya muzi lo vele ngophahla. Okay, hayi ngiyabonga mfethu. Sure. Nomndayi. Singila. Yeah, Awu, wangena. ngena mfana. Yeah. Awu, awu. Singila. Yebo, Bayangisiza manje. Makhosi. Yebo mfana. Asemfana mani. Abadala bayangisinda. Bathi ungena endaweni yami. Into engafanele ungene nayo. Makhosi. Mfana ngiyacela ukuthi uphume. Ushiye imbadada ngaphandle. Ngoba abadala bazoduba bazomela uhlawule ngemali engaphezulu. Yebo, Makhosi. Yebo, Makhosi. Nomndayi. Nomndayi. Abantu abadala. Khulumani abantu abadala. Lo mfana ngiyezwa nithi unenkinga. Kodwa abantu abadala asizwe ukuthi lo mfana usiphetheleni. Mfana, bathi abadala ungangitshela ukuthi igama ubani ukuze soqala sidikide indaba yakho mfana. Awu yebo Makhosi. Mina nguSithabza ngwakaDlamini Makhosi. Mfoka Sithabza. Inkinga yakho osengayo la ekhaya ingabe ikanjani? Ngoba mangithi ngikhuluma nabadala ukuthi bangivezele. Khona abadala abame ngaphambi kwakho. Abenza ukuthi abakithi bangakhoni ukuthi bathole inkinga yakho sikwazi ukucazululela yona. Kodwa mani kumele ngikusizile mfoka Sithabza. Oh, inkinga yami makhosi mina. Umndeni wami angiwutholi, angiwazi. Okwesibili makhosi okungilethe la. Ey, ngifuna umuthi wothando makhosi. Hey, abadala bathini? Mfana, ufuna wothando. Hey, yazi mfana ukuthi inkinga yami abadala mani bayangitshela ukuthi ngoba kini hayi ngoba ungabatholi ukuthi mani ngathi awuhlawulanga manje amadala abaphansi bayakubanga amahlosa kini namahlosa kibonyoko ayakubanga mfana. Yebo, kade ngikuzwele kahle kahle makhosi, ngizwele ngomuthi wothando. Umuthi enginawo mfana njengamanje musha sha, akekho umuntu onawo. Inhloboni-ke leyo makhosi onayo? Senginayo la ekhaya engakunika yona kulolu nkinga lakho nalo lena abadala bangikhomba yona lemibili le. Yabona le mithi le mfana wami? Yebo. Ingakusiza kakhulu kule nto oyifunayo. Yebo. Uma ulandela imigomelo nemibandelo. Yebo. Igama lale mithi lena mfana wami lingabuye likuthuse uba linesimanje manje kanti hayi. Hey, imithi ephambili le. I-Playboy igama lale mithi mfana wami. Makhosi, i-Playboy kuzoba imalini makhosi? Lana mfana wami u-300 nje uhlukana nawo ubeke phansi ukuze abadala phela nabo bajabule. Awu, usho ukuthi makhosi ngeke kusaba noma 120 makhosi. Mfana, lana akukhalwa la ngoba uma ukhala inyanya zakithi zinyanya ziganunwabo. Ungagcina uhlawula imali okungamele uyihlawule ngenxa yokuthi uzokhala la, awazi ukuthi usengani. Imali ebengiyiphethe njengamanje makhosi yile. 100, 120, 140, 160. Ngizothatha nokudlulisa ukubonga kini boNomndayi. Ningisebenzela kakhulu. Ngizocela ukuyithatha-ke le makhosi. NakaDlamini unyanyisa abadala. Uyibhincelani into mele uyibhincayo uyibuyisele emuva. Abadala bayanyanya mfana. Bayanyanya abadala mfana. Yebo makhosi, cha ukuthi ngithole umsebenzi omusha manje ngenzela ukugibela iyona mali enginayo nje le. Ngiyakuzwa mfo kaDlamini. Ngithanda ukuthi ngikunikeke le mithi yami. Uyisebenzise ngendlela. Ngoba uma ungayisebenzisanga ngendlela mfana, izinto azinohamba kahle. Uzobuyela kumina ugijima okwamagundwane akujahwa ikati. Yabona lona-ke mfo kaDlamini. Uzoqala ngawo. Uthi ukugqoba nje ngaphezu kwamashiya. Makhosi. Before uphuza okuncanyana kulo esengikunike wona omkhulu. Makhosi. Yabona lapho ke mfo kaDlamini. Zonke izintombi ezingakaganwa ngoba ngikuzwe uthi ukhala ngeyothanda hayi ngoba ufuna ukuyobhidliza imizi yamanye amadoda. Yebo makhosi. Zizoza zigijima. Okwakho kuyomele ukhetheke eyiyona. Hayi ke makhosi ngizowusebenzisa uPlayboy lo. Ngeke ngize ngibhidlize imizi yamanye amadoda. Usungahamba kahle mfana kaDlamini. Ubhekeke emalungeni omndeni ungenzi iphutha. Ngoba phela manje kumele ukhumbule ukuthi awusewedwa usuyi-playboy. Madoda, inyanya zakithi ave ningithanda. Yazi akube nazi ukuthi anginalutho ephaketheni. Ingane zami phezulu na 4 days la yangadlile. Hey. Sesizawuthi nazo kunambitha nje. Makhosi amakhulu. Nkosazana enhle ngingakusiza ngani? Angazi noma ungangisiza ngani kodwa imoto ayinalutho ungangithithithela nje kuphela. Sengiqedile. Ngiyojabula uma ngingaphinde ngikubone. Ngiyabonga-ke bhuti wami. Sengikhohlwa igama lami Sithathu. Sharp. Hey Lizzy sisi wami. Shame ave kumnandi ukuba sothandweni ngikutshele. Hayi bo ngobani nje kangaka? Engathi uphila emhlabeni wakho wedwa nje. Kade ikubonile ukuthi unamile nje. Kodwa he indoda yakho ngathi inebliss. There's nothing wrong with uSthabza, especially now. That is gonna pay amalobola. Ukuthi uSithabiso ubheke wena wedwa akekho omunye umuntu ngaphandle kwakho. Sabza and I, we are deeply in love and he is my soulmate. And no one will stand in our way. Sawubona. Hi. Unjani? Yeah, ngi-grand. Ngakusiza ngani? I need you to find Thabza for me, please. Hello, gorgeous. What can I do for you? I don't know 'cause my car is clean, just polish the tires. Yeah, ayi. Ayikho inkinga. Kodwa kuzofanele uwashintshe la mathaya akho ngoba ungaziboshwa. Thank you. Usenesikhathi singakanani uhlala la? Mhlawumbe 7 months manje. Ngihlala la. So, where do you stay? Ngihlala ngale kaJim. Kanjani amabhesi ukufika la njengoba ufuna umhlobo? Eish. Ikhona indlela yamanzi engiyibonile kule sonto la endlule. She makes my heart beat faster than as usual. Did you tell her? She's out of my league. I need to get files on the boat. Thank you. Do you have a girlfriend? Bengisacela sheshe yazi nale moto le bandla idinga usizo. Ngiyabonga-ke. Makhosi, sivele singene ngaphakathi. Awungahlala phansi. Awukhabazela. Oh, ngiyezwa ekhabazela. Ayikho into engayiphethe. Yonke into isemuntwini. Ufuna ngikusize kanjani? Ukuqina kubalulekile. What's going on? Hayi cha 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 cha. I will repeat myself again. What's going on? Ngizama ukwakha umuzi wethu umkami ngenxa yabathakathi ngizwe kahle. Are you crazy? Engathi uyaphambuka-ke. Besisacela usihambeleke wesangoma makhosi. Wemkhize, womkhuze lokhu into wakho. Ngicela uphume bandla. Wemkhize, yizo into ade ngikhuluma ngazo ezifana nalezi ezenziwa kuye. Owakwakho. Ngenze njani? Phela ngibize nguwe la. Hayi shiye mfethu. Hayi kulungile wekhabazela. Ngizahamba. Kodwa uma ngithi ngiyabuka nje. Kunesimo sesalukwazi. Ngiyasibona. Siza namashu. Okunto kwakho lokhu kuza kushiya. Uzohamba kodwa? Awuthi ngikukhiphe makhosi. Okay, bemoto yami abaze kumina. Eyakho wakhetha ukuyibulala. Kahle ngizohambisa umakhosi ngibuye ngikunike ukhiye bami. Asambe wena. Imali makhosi. Ngibona ukuthi asenze ngelunye usuku uma unkosikazi engekho. Wendoda, ngifuna ukuhamba ngihambise manje. Nizohamba ngeenyawo ke nale nyangana yakho. Wemkhize, anoke nibe ngamadoda phela nani. Ayikho enye indlela baba. Ngcono sihambe ngamatekisi. Awusho nkosikazi, uyenziswa yini into oyenzayo? Wena ngifuna ukuzwa lutho oluphuma kuwena. Ima kuchazele nkosikazi. Hey hey, ngithe angifune ukuzwa lutho oluphuma kuwena futhi ngifuna uyolala. Hey, nami uthi ngiyolala. Unjani? Ngiyaphila njani? Awu ngiyaphila imoto yakho nale. Eh, hayi siyona yami yomkhwenyana wami. Eh yinhle nayo. Ubhizi ngani la? No, hayi manje bese ngivele ngiplana ukuya ekhaya manje sinisho sini. Alright. Hey, washo ngathi seloze liphelelwe ibheke. Lutho umkhwenyana. Ubona kanjani unasigananda? Impela kunjalo. Mhlambe bavelelwe ingozi. Hayi madoda, ehlisa nomoya. Ayivele nesikhathi sakhona, ngenzela abantu ukuthi bavelelwe ingozi. Thandiwe? Wethandiwe. Yebo baba. Awuze la kancane. Labantu bakhe ngathi abafiki. Yebo baba. Mi, awufonele nebethoni yakho singalindi kuze kweqe. Baba uyamthemba yena uSabs. Njengoba ehlupheka nje lo mfana lo. Uzolobola ngani la ekhaya? Nami ngithemba bonke odoti mina. Angathi usithathe. Usudlala ngami-ke ngcono ngifeke. Ethandiwe, ungakhali ndodakazi. Akusilona iphutha lakho. That is bullshit. Lento esadayisa amakabishi namakinati esitimeleni. Angalobola ngani? Umthelo akhuphile lona kukhanda Ben 10. Ile ungena idlalo. Kodwa la ekhaya niphilile kahle la emakhandeni bakwethu. Seningalingena ngodadewethu kulo muntu odayisa amakabishi. Anginizwa kahle, angiyithandi lento eniyikhuluma. Ayi-wrong lento eniyenzayo. Baba umdala bomngaka. Hawu hawu Ntozi. Kanti lo mfana lo udayisa amakinati esitimeleni. Hawu hawu, ihlazo elingaka. Thandiwe, we Thandiwe. Awubuyisa iselfoni yami lapha. Sawubona. Yazi ngiphuma emsebenzini ngisacela ungisize bantu ngiboleke 10 rand. Ungakhohlelana ngikuboleke na last week. Okay, hayi ngiyabonga. Baba kumfonele lo Sithabza Ndindu, umuzwe ukuthi usima kanjani. Hallo? Yebo. Ninjani ndoda? Ah siyaphila njani? Yebo sikhona. Yebo. Ikuphi inkinga yakhe yini wagcina ungasafikanga wasilindisa nje sabantu abadala? Hayi bengisahlanganisa baba. Oh hayi, hlanganisa ke ndodana kodwa ungasilindisi isikhathi eside. Ngikubekele isikhathi esingangenyanga ukuthi ene ufike uphinde uvele. Inyanga baba. Okay, hayi ke ngiyabonga. Hayi kulungile ndodana. Yebo. Baba, utheni kuThabs? Uthi usahlanganisa. Ngiyamthemba lo mfana ubukeke ethembekile yena. Obani baba? Shuthi lo mfana wakujabulisa ngamhla engezi ukuzolobola. We Ben, indlela ongiphendula ngayo engathi uyakhohlwa ukuthi ubani oyindoda la ekhaya. Hayi, uthi ngithuke. Ngoba uwena ophethe. Angithi uwena ophethe imali zala ekhaya. We Ben, phuma la emotweni yami, ngingaze ngikukhahlele. Sure machita, ngisafuna ukufonela inkabe yami bafethu usigubhu Mkhize yabo. Ngifuna bafethu usithabza bafethu amsakaze ikhanda machita yabo. Yabo vele lo mjita mfethu uyajwayela mfethu ngempela. Esengathatha isikhathi eside kangaka mfethu engasaqhamuki mfethu nasekhaya. Hayi fanele umphule impela mfethu ikhanda lomjita. No bafethu ayikho la into enenzayo. Ubona lo muntu ngeke ngisiza lutho bafethu. It's just that it's getting worse now. Awu Ben mfethu. Yavele out ngeke ngayibona ngala mfethu kade ecar wash. I'm sure iyasipana vele out. Mengibuye uyithengela amagwinya mfethu ngala. Mfethu usanongihlanyisa bafethu ingakho ngifuna mfethu usigubha mphule ikhanda lo mjito or kanjani mjito? Kusebenza ecar wash bafethu akusona isipana bafethu. Wena into esiyiphikisayo sobabili wena lokuyivuma. Cha yabo lento ekhulumayo mfethu ungidine uzodayisa uhambe la ekhaya wena. Ihamba la wena unyawo agcwala udaba. Angijwayele kabi. Awuhambe impela wena. Landele nawe. Wesigubhu. Sigubhu. Awuvuki. Sigubhu. Awusho. Kuyoze kube ngakhi wena ufika nezinyanga la kwami? Eh? Ngiyabuza. Kahle. Bese ngithi sidlulile nje lapho mkami. Kahle nami ngifuna ukuyilalela manje. Walala ngikhuluma nawe. Njengoba le nyanga yakhe ishiyile izikhwama emotweni yami. Mangivuka izikhwama zakhe ngizozihambisa. Oh, vele wena nale nyanga nisabonana. Kanti ufuna ngizihambise kanjani? Uzobona nawe. Wey, hayi nami ngizozihambisa nge-SMS. Sobona. Kodwa Thandiwe ndodakazi, uyabona ukuthi usuzihlebile emphakathini. Ngani baba? Imina yini engithe abangezi? Into ezolandeka ndodakazi, sizoqhuba. Uyosikhombisa la hlala khona lo mgulukudu. Inhloso yenu baba yini? Nifuna ukumkhokhisa ngenkani? We madoda, nayi ingulube inginonele, kuyenyukela. Hayi ngiyezwa baba. Ongenzela itiye ngale nangu phethwe ikhanda. Yebo, ubaba kangazwa yini izandla? Uthi ngisukume ngiyoyilalela. Yabona ekhaya ngisazoqondisa izinto eziningi la. Sandile. Kufanele sibuye siphinde Hey, phela. wona muzi wami ke lo omusha. Hayi sho gaza Wona muzi wami omusha. Sho. Bafa siyabuya lapha mfethu ayeye. Ngisafuna ngiphinde ngibuyele la. Hey bafu yena nkosikazi wami ke lo ngisanda kumthola igama lakho Mendi lo kade ngitshela ngaye. Awunamanga bafa. Sabona mina ke ngusiyanda siso. Wazoma sibafa ukhethile la. What's going on? Yabuya la ekhaya ngisazophuza ngisho i-threshing. Mama manje umama wasibuza what's going on isithini. Nkosazana Mendi. Lo umfowethu. Umfowethu lo uSiyanda. Usazomazi nje esizalwa naye. Ingakho ke bengimletha la bengifuna ukuthi nazane kahle. Hayi kabi. Hayi bafa ayi sochaza kwanele. Bese kahle kanje bafa. Funa vele silivule bafa. Oh ngiyajabula ke ukwazi. Amen. Sengiyozela manje ngisafuna Ulale kahle ke squeeze. Ngizokubona. Hayi bafa hayi ngempela ngiyabona impela umuntu esophumelele manje. Akufani bafo kona ukuhlanganisa nje okungatheni. Hey bafo sengihluphekile phela emhlabeni. Hey uyakhuphula ngihlala kajina sisasebenza. Eqoba amabhara. Ngiyakhumbula bafo Hey, wami. bafa, eh. Ebheka nje ukuthi uzohlala kodwa mfethu bambelela okunako manje yabo. Ya, Into zakho ukuze zibe zihambe zikhombe phezulu. Ikona ukuthi bafo nawe uyazi ukuthi Phela ngiyazifela. bafo ufuna ukuthatha amaglasi la sebeshaya phela. Ya. Kodwa ngempela ke bafo ke bese sikhuluma iqiniso angaze lunga unumber 1 ke lona. Sikwazi nathi sijabule simadlamini. Bona kanjani la bafo? Ya kona bafo ziningi kodwa into ekusafanele ngiyilungise la. Ziningi nje izinto ekusafanele ngiyilungise lo muntu. Lo muntu lo unekhanda ongeke uzulichaze kahle. Uyabona? Ya ke wena bafo ngicabanga ukuthi ngimbheke lo muntu angaze avukile emgilingwane yakhe. Vele ikamelo lakho bafo uyalazi. Ake ngishaye umoya ke bafo wami ngeke ngithi lento yami ishayele le mnyango. Okay, Noma angisazi. mose right uzofika le mnyango. Okay, hayi uthi ngivale nesiphatho. Ungaze uvale kakhulu. Okay, sharp. Sondela la. Yini manje ufunani? Ungangibuzi ngifunani yazi. Ukuthi manje yabo into engidina ngifuna ukukhuluma indaba zalesithabuzandeni yabo. Iyangidina lento enenzayo. Bengazi nje ubuza la nywe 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 uhlangana phi ney'ndaba zami ke wena? Yini ndaba uhlulwa yizakho? Uzona ke zami? Awuhlukani ney'ndaba zami. Ungabe ngisanganisa wena ekhanda yazi. Yabona manje ungigolozela. Into yodala ukuthi ngive ngiyeve kuqhumise ngempama mina. Bawuthina abangani bami la emlazi lokuthandana wonke ama-French abheme wonke. Washo-ke bhuti omdala. Angithi wena umazi wazo zonke. Uhlangana ney'ndaba zami uyayigaxa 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 uzuzothi uzoqhumisa mina ngempama. Awuzali ngani? Unayo kona wena intombi? Azongijwayela kabi wena. Qhumisa phela ngibone. We intombi zayizele la kumina wena usungikhulumela amasimba wena yazi. Awusuvukile. Hey. Sengivukile. Awuhlale phansi kunento efuna siyixoxe. Sihlale la hey. Yini lo ufuna siyikhulume? Awusho. Beniyephi izolo nomfowenu? Mfowethu. Wayihlanyisa umfowenu uSiyanda. Kade siyofaka ithayi izolo phela siqhunyelwe yithayi endleleni. Lize liniqhumele nje ithayi benibuyaphi? Izolo kade sihambisa uma wakho eBhulwa. Thangi kade sihambisa usisi wakho. Manje ubucabanga ukuthi ithayi ngeke lize liqhume ngobani? Hm? Ngiyabuza. Oh. Indaba wabuke ungeneme yini? Eh. Lalela. Angisabadingi abangani bakho la ekhaya. Uthi ngizibukele i-TV. Hey Siganani. Into engiyizwile lentombazane, ngicela ukuthi sivele siyiqhube manje. Ntosi ngiyayibona lento kufanelekile ngempela amantombazane amanje awasahloniphekile. Sekufuna siyenze ngempela lento siyiqhube le ntombazane. Yabona futhi sengibona ukuthi vele iqhutshwe njengamanje lentombazane. Uthini wena? Yebo iphuzu lelo singavele siyiqhube khona manje. Ntosi muphi uBen umfana wakho usambe naye? We Ben. Ben! Baba. Woza la. Baba. We Ben. Ngicabanga ukuthi nikhaphe usisi wakho. Siyaphi nosisi wami baba? We Ben, ubozama ukuhlonipha uma ukhuluma nabantu abadala. Ngicabanga ukuthi niyokhomba ngalomgulu ukuthi uyosithatha. Enganini enaziyo lapha yana. Namhlanje lesingaka. Ngeke baba ningakwazi ukuhamba nodwa namhlanje funa ngiyomba lapha kaButhelezi kushoniwe nje nizwanga lona. Engathi siyaphikisana manje. Yimini indoda la? Ezokwenza lokho engikushoyo. Cha Ntosi, musa ukumncenga lo mfana. Asivele simthathe sisambe naye ngenkani manje. We Ben, awubize uThandiwe lapha. Thando sinongakhulumisani baba izolushisile ishesi lami. Yeyona mfana kuthiwa ehamba ukubiza uThandiwe, musa ukuba nenkani. Thandiwe, uyabiza. Nawe baba kumele uhlezi ukhulume nesigqoko sakho. Wena bohlwa nesigqoko sami wena. Yini inkinga yakho? Manje usho nkosikazi bohlala noba kulo muzi ongaka? Hayi kade ngihlala eflatini ngisanda kuthenga lo muzi. Usho ukuthi bowusuka eflatini uyowasha imoto ngale car wash wena. Hawu kanti wena yini lofuna ukuyazi? No sithandwa sami kade ngiyibuzela nje ikhona nenkinga. Lalela ke. Wena Ben, nawe Thandiwe, anilungise lento yenu siyanishiya la. Sihamba noSiganani. Awusho ke babe, awufuna ukuphuzwayo? Hey bo. Njalo nje wena ulongibuza into eyiphuzwayo. Yini vele? Hawu baba. Manje besishawa lana kulomuzi. Hayi babe, ukuthi. Yini ukuthi kwani? Sengiright. Awu, kanti ubufunani wena? Ben, thatha lento le ningene la ngaphakathi. Manxa ukhuluma ke manje baba. Seningahamba ke manje. Yabo lento le common vele uzongithinta la. Wenze kahle nginento ukuthi ngiyigade. Thandiwe siyahamba manje. Baba ningasidedela singene ngaphakathi. Hamba khomba wena. Usuloku umoyizela la wena Thandiwe. Kude kabi lapha ekhaya ngizelanga mahhala la mina ngisona isilima. Wena mfana yini udlala kengane yasekhaya? Anisho nifunani la? Khuluma phela Thandiwe. Hayibo, nifunani la bakithi navele nahlala nje phezu kwendaba nifunani vele? Hey usisi buza sona isinothozonto sakho lesila eduze kwakho. Khuluma baba wathula. Hey layilani la, layilani la anginaso isikhathi. Nizonzani la? Hayi ke wesisi ngoba ufuna ukwazi ukuthi yini esize la. Size kubheki wami umuntu wami wathembisa abantu basekhaya amalobolo. Amalobolani? Ukhuluma ngani? Ufuna ngikutshela ukuthi size ngani? Wazenza into engazi lutho nje wena. Hayibo ususile wena ngoba naku nje uyimbungulu ke ehlala emzini yabantu. Lalela ke we sisters. Indoda yakho ikwenza isilima ingenza isilima. Le eseduze kwakho. Hawu, kanti Yini inkinga yakho wena? Uthi manje ngizwela amasimba la ekhaya. Wena mfana ukubulala mina. Uthule wena. Wena usakhuluma ngani? Makhosi wakephi lo? Yabona wasishunqisela ngentuthu la wena. Eh layilani lana anginaso isikhathi senu nina imbungulu. Vesanini niphume nihambe niyogeza emakini. Awu nawo obalandela. Ngibalandela ngiyaphi? Kancane ngisakhuluma nalapha. Sezwana. Phumani nini. Yes. Hambani nani nihlaleleni? Wemfana ndini, beka phansi leyo nto la. Ayisebenzi la kumina. Awuzwa mina mfana ngithe beka phansi sosibhamu. Bona lento ongilethelela ngilethela amasimba. Oh makhosi sahlaselwa wena. Nina nobabili ngithe hambani. Sezwana. Wena mfazi, ngifuna ukukhuluma nawe nale ndoda yakho le. Nina nobabili aningiphumele. Sala nezangoma zakho wena. Asambe. Siyaxolisa makhosi. Ungathuki gemegeme nje. Ngabe umakhosi usihlasele ngani? Ngithi angiphuthume nje. Kunodaba elingihluphayo la ekumele nilazile nobabili. Ngabe siyazana makhosi? Na ngiyangazi lokho ecele kwakho. Ngifuna umnikazi walomuzi lo uqobo lwakhe. Awu wanenhlanhla ke wangifica ngikhona. Uze ngani? Uyena umnikazi walomuzi? Ya uyena. Nkosikazi uyena umnikazi walomuzi? Angisho lo mfana mina. Hayi uyena. Oh. Uyena, uyena. Nina niyazi ukuthi umthetho wenu nabe igazi elilodwa. Ukhuluma ngani makhosi? Igazi elilodwa. Yebo, ukuthi igazi elilodwa kusho ukuthi nabandawonye bantu abami. Nizalwa ubaba oyedwa. Sabandawonye. Hayi. Hayi ngeke. Makhosi usho kahle nje. Ngithe nabandawonye, ningangiphikisi. Kanjani makhosi? Kanjani? Ngithe nabandawonye, menifuna ukwaziye kabanzi, uyazi unkosikazi, ningilandele. Usungahamba kahle mfana. Ubheke-ke amalungelo omndeni, ungenzi iphutha. Ngoba phela manje kumele ukhumbule ukuthi awusewedwa, usuyi-playboy. Inkinga ke lefika namakhosi ayi ake ngiyolala. Yebo. Sabandawonye kanjani? Wesithabs, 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 awusho. Abantu abaningi abayazi impilo emhlabeni. Hey baningi ngibabuka abayazi impilo. Uyabona mina ngike ngahlala eBhunu. Ngiyayazi impilo. Ngike ngasebenza kajita ngiqhuba amabhala engevisile ngifuna imali yokuthi ngilale ngidlile. Hey, kanzima abayazi impilo. Sanibona. Yebo ngane yami singakusiza. Yini mfana ufunani? Ubona la makalpot adayisa insimbi la. Hayi bandla ngizoyicelela usizo. Usizo lwani ngane yami? Dakiwe lo ileke engihamba iqoqa insimbi le. Hayi kabi ngize kumakhosi. Hayi mfana wami ngiyakubona ukuthi le genge ihamba iqoqa insimbi wena. Okay asisahleki ufunani la? Yazini ngichithela isikhathi sami. Uyaphila. Emakhosini. Maqubu. Wena mndayi. Maqubu. Hayi vula mfwethu mina. Hayi ngisengosizo mfwethu vula. Maqubu. Hey wena mfana. Umagqubu okunuka yena. Hamba la. Ngiyambona lo mfana ufuna ukushawa. Hey Shandisi, mlande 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 mlande. Yebo baba uNyambozi. Hayi bo, ngathi ngishilo ngathi ngisemakhosi. Manje yini inkinga yakho mfwethu? Indaba zewunga abantu abayazi impilo. Awuthi ngiyingenele endlini. Baba Nyambozi asekho la. Hawu, Shandisi. Stabs. Hawu, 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 hawu. Kade yagcinana mfowethu. Awu Stabs, wena impela lo. Kade yagcinana mfowethu yazi. Lo ngagcina usasipana lapha kajina mfethu siqhuba amabhara. Hawu, hawu, hawu. Ey kade. Wasewucashe kuphi mfowethu? Hayi ngiqhube khona la. Wena uyazi kanjani le ndawo? Indaba ende mfowethu ngizokutshela nje mangiqeda kubuya. Hayi bo lo mbhemu uyaphi? Hey, lo mndayi. Maqubu. Hayi vula, vula vula maqubu, vula la. Hayi. Hawu. Hayi bo. Hayi bo. Sawubona. Yafa nifunani? Ayidayisa unga la. Hayi kabi, hayi kabi. Awu bengicela ukubuza manje, ngicela ukubuza. Ngabe uMagqubu uhlala la ekhaya, usakhona unomndayi. Hey, ayikhali maqubu la. Hey, shubileke la. Yebo baba. Okusho ukuthi bafuna bajwayele. Akudayisa unga la. Awu zithini mfethu? Eish, into yami yonakele. Ngafika la kule ndawo la mfethu. Ngalesa sikhathi sikade siqeda kusebenza emabhareni. Le mali esayihola leya, sahola malini? Sahola u-160. Ngagibela ngeza la. Asiholanga u-160, sahola u-200. Ngagibela ngeza la mfethu. Uma ngifika la ngangiyaleliwe ukuthi la kuhlala uMagqubu, inyanga enkulu. Le nyanga le yaseBhunu. Le nyanga le mfethu yangidayisela umuthi. Lo muthi lo uPlayboy. Ey. Ey. Bhekeke emalungeni omndeni ungenzi iphutha. Mfethu. Lo muthi lo mfethu. Yabo mfethu lo muthi. Lo muthi awusebenzi na mfethu. Ngoba manje khona intombi ngakade ngisebenza ngale car wash. Ngakutshela-ke kade ngithola umsebenzi ngale ngifake umngani wami uSiborise, Siboniso kumele. Eyi mfethu kwafika usisi omuhle. Lo sisi lo mfethu wangiqoma. Eyi mfethu. Ngokuhamba kwesikhathi kwafika umakhosi, naye lo makhosi engingamazi ukuthi wangapha. Lo makhosi lo mfethu wafika wasitshela ukuthi sabandawonye mfethu. Eyi, lokho kwangiphatha kabuhlungu ngoba umakhosi ngenkathi ngihamba into angitshela yona mfethu, wangitshela ukuthi ngibheke emalungeni omndeni mfethu. Hayi, inkinga-ke le. Yabona kodwa le ndaba yokusebenzisa umuthi, hhayi. Bheke-ke emalungeni omndeni, ungenzi iphutha. Kwangihlula lokho mfethu ngoba ngangimchazelile ukuthi mfethu umndeni wami ngiwuthole, yabo. Manje lesilima lesi angazi, yabo mfethu, lento eyangenza mfethu ibuhlungu. Ngifisa ngazi ukuthi nabanye abantu ngangabenza lento engenzile. Ibuhlungu mfethu, yabona ukuthandana nosisi wakho. Mfethu. Ibuhlungu mfethu lento, yabona lento. Hayi, inkinga-ke. Hey mfethu, hayi. Hayi mfethu, awuthi ngibaleke nami ngoba manje kuyahlwa mfethu, yabo. Kodwa lento engenzile mfethu, ngeke ngize ngiyikhohlwe. Hayi mfethu, hayi ngisahamba mfethu, sobonana mfethu. Hayi sharp mfethu. Oh, uMagqubi le nyanga ekade ihlala la ishone last week. Ebekade iqambela amanga abantu. Manje lona-ke ubenosisi amthatha.